category A. Draw number 2, 15 mizuzu. Thuma ngomnyaka lo ngapha ngamini. Umsindo sicela simnikeze ithuma kanjalo kwethu. 15 minutes. Draw number 2. Umsindo kanjalo kwethu. Amamashala sicela bevisit mafowethu lana simucatsha. Ncedisani ngomsindo kuye ufunde ngayo ikhono. Iqembu stage draw number 2 category A 15 minutes. Amafika ya trenda Facebook izinzisa asifunumaniwa uthemi sohlukana ngoba sekuthanda yena uthimi akaliwa uyamshaya lo uthimi sohlukana ngoba sekuthanda yena no darling, Oh
Bese ngibakuja futhi. Kuba bonke labo abangayitholanga impumelelo. Bavuke ngonyaka ozayo bayithathe. Okubalulekile ukuthi imfundo yemgogodla noma sesithwele kanzima. South Africa selethuso honke. South Africa selethuso ozavuma inkundla ikumkhokha kodwa isivana isiphethuke inhlala Department of Education, bafake amagama abo kumakhompyutha, abathembisa ukuthi uma kuvela umsebenzi bazobabisa. Bese futhi labo Department of Education, bafake amagama abo kumakhompyutha, abathembisa ukuthi uma kuvela umsebenzi bazobabisa. bese sivele isikhala sothisha. Othisha njengoba kube libabela
ukuthi laba abashadile bese kuthi laba abangashadi sibafisele okuhle laba abashadile beyibani ngoba abantu benu bayenza ibono nozeno sibono